povo! Esse povo! Mani é vista. Au tia mude dia iu leventia. Nanja ya mangililanga ngilalele. Angitshele ngisikele ke njengomaqala. Bese abani lesasimovani. Nyama sekasta. Ise custom. Casta. Yazini boy. Awuthinya uphina nyana 2 nyana 3 nyana amatayara ngiyabuya. Ngawumi kancane wenza njani? Uzosondela wenza. Soyamashisa ingudla ekho green nje miphanda green ndawo chama. Ngayenzi la ile. Kanti yini maqala? Nyala awuchama. Asimashisi thina into ezihamba kanjani na kanjani. Hamba straight kube mnandi awuchama. Futhi ngithola ngibhizi. Chima. Chima. Hasta pisaba. Manje ubayurasha wena. Prashila. Ako ina kanje. Baba. Hayi man. Mara Chima pengithi ngiyasibuyisela. Ubuyisela yini? Ngathi ngisafunda. Ufunani manje la? Hayi hamba la. Ngisafunda. Yini inkinga yakho? No man, okokuqala wathatha i-TV yami wena. Wayojayisa. Uyabuya futhi la. No man, hamba la. Hamba. Nasi spying. Manje maqala wena upema yiphi isinto sekunje vele. Ya mina vele sengipemile mina sengizithithile. Untanga ngajova. Jove thina kuphela mina noSpeaky. Mawusitshela ukuthi uJovi. Usho ukuthi umuntu usipanisa umjovo kamjovo. Yazi untanga uzosikolisa. Yazi. Yes, I'll get back to you. Thank you, bye. My sister. Yini? Ngiyawuzwa ukuthi uyanuka. Ufunani? Bengisacela amakhono. Kanumela lapha ngaphandle uyanuka. Ungena kanjani egate? Step out kancane. Ufunani futhi? Obvious my sister kufuna amakhondio. Ngisefanele uteste sizokunika ama-condom. If ungakwazi kuyenza le opposite, angeke sikunika ama-condom. Ma obvious ngijove ngomjovo kamjovo that's ngifuna amakhondium ukuthi obvious ngatheleli uma baby. Lo mjovo kamjovo wakho uyokenza ukuthi ube so uyatshela ukuthi la clinic the only procedure that we can help you with sizokunika i-counseling, sikuteste for HIV and then sizokunika ama-condom. Yo mara sister la we process eningaji. If nawo musa amakhondium nyawabona uyangaya ngiyazivayela. Ngiyakubona ukuthi uyawabona. If ungakwazi kulandela le procedure angeke ngikwazi ukukunceda. Isitha uyayenza awuyenzi. Yo my sister Mariam ma. Yo uyanuka yo.